Leyigebengu zihluleke ngisho ukugebenga this time. Siyagebenga kwaze kweqa. Sayibona ukuthi hawu, nangentshontsha, nangentshontsha. Phambi kwenkantolo nje. Kuyaqala ngqa ngqa. Siyanibonga. Ngibonge bonke nje abantu base South Africa. Uma singake senze lokhu kuqonde ukuthi ngqo, kuyophela nezifo, ngoba ingilozi zojabula, ziyojabula phezulu, zithi hawu, kwaze kwamnandi eSouth Africa, kukhona into okuthiwa umkhonto wesizwe. Ngenhlanhla lenhlangano yethu sonke, mawuthanda ukuthi umkhonto, mawuthanda ukuthi le rumo, into yethu le. Hayi ukuthi into esiyiqambe nje, into yethu thina abantu bala. Akekho ongawazi umkhonto, noma ungashongo ukuthi le room, wathi mkhonto, noma isiluphi ulimi, lisho amaphoyisana nalo, into yethu le. Singavoteli kabantu asingabazi abathi democratic, democracy yona le khona, kuthiwa idemocracy ibingekho, umkhonto ukhona, angithi wona osisindisayo. Awu, ngiyajabula bakwethu ukuyibongela nje, ngoba ithuba alitholakali, ngoba sesihlangane kaningi la. Mhlawumbe ngizokhipha izwi nami ke, sengize ngaba ngintwana esukuthiwa umholi, kangazi kuthiwa nje umholi, elokhu umholi, yabo. Nami sengiyahola nje, ngiyahola, wonke umuntu nje emva kwami. Hu, kusho njalo. Asikwazanga ukubonga kahle hle, ngifuna ukusho because ikakhulukazi amasonto asebenze kakhulu. Sonke ngiyawancoma nje kakhulu wona, ngoba ubona siwine kangaka nje ukuthi kusuke kwakhuluma wona, izwi lahamba lafika phezulu, ingakho ubona sibahle sinje. Akekho umuntu ngeke ngafonelwa umuntu izolo ethi besisesontweni weba, hey, khona umfana wayekade u-ANC, basesuke sejoyina inkatha. Bakhathazeki abantu benkatha, mina ngithuki, xoxa nje indaba. Uthi ngeke besikhankasa, sikhankasa, wathi hey, kule ndawo engikuyona ngifuna ukukhuluma iqiniso, hey, ayisishayanga lento entsha kaZulu, isishayisa nawo, sathi ba, wathi vele kuZuma bengimthanda, kodwa mina ngiyinkatha. Kwathiwa hey, phuma wena, phuma. Waphuma waleka umuntu ebethi uyancoma. Nkosi yami, sekushintshe abantu akade nabo lento le. Ngifuna nje ukukhuthaza kakhulu abakholwa, nkosi yami, sithandazele indlu emnyama iphile, ngoba abefundisi uyathakatha, abefundisi babaluleke kabi ukusikhulekela nje, ingoba bebesikhulekela ubona siwinile nje, siwinile. Basirobha, siyazi uzobhidlika lo hulumeni, kungene thina futhi. Into ke bengisho ukuthi kunelanga engizofisa ukubonga isizwe kulokhu esikwenzile, sikuchaze kabanzi ukuthi kusho ukuthini, kusho ukuthi iAfrika iyabuya lokwangempela ke manje. Uma uwumAfrika ungakuboni lokho, maye baba, lizokufulathela izulu, lizokufulathela ingelozi, lizokufulathela uNkulunkulu, lizokufulathela uJesu, yohlangana nendoda yemfoloko kuphela, emnyama bhuqa, ephethe imfoloko enamalokhuzana amabili, ithi kushisa ibigwazi kuphendula. Maye baba, kaze kabuhlungu lokho. Ngisho kanje ngoba ngifuna kungaphela umoya ukuthi hayi, Nkosi yami, besithi senzani impi. Ayiwinwa kanye. Njengamanje bayazi bahluliwe everybody. Akufanele sithi manje kwenze njani, sithi kwenze njani. Akufanele futhi sibange ngifuna ukuya ephalamende. Songena kanjani sibangaka ephalamende? Kwena abantu abambalwa nje. Mawungangenanga sorry. Khuthaza abaphambili benze lento efunekayo. Siyezwana, bathandazele bafundisi ukuthi akwenziwa njalo. Uma impi seniyehlule akufaneki iphinde nehlule, ngoba izophinde nihlule manje. Ningabe indawo abantu abakhipha imali, imali ayithishu, imali iphepha iphephuka ungayishisa nasemlilweni. Thina sohlala sikhona sisho, ngeke futhi uthenge ngathi. Siyezwana. Ngithena nje ngisale sengenza lokhu noma kuthiwa ngibonge, ngibonge, ngiyanibonga, ngiyanibonga. Ngiyabona ngelinye lapho ngibonga kanjani. Sonke ke bakwethu, sonke singama-Afrika, ke sibe into eyodwa. Hey, ngizoyishumayela lento boze basho bathi laguga kabi leli khehla. Kuthi hlangana vemnyama, noma kusesontweni, noma kwezepolitiki, noma kumaphina, because izizwe ezinye zenze njalo. Hlale ihlangene, sizikhiphe ekuhluphekeni. Ngiyabonga ke bandla. Ekoti siyakukhalisa, siwinile, basirobha, siyazi uzobhidlika lo hulumeni. Kungene thina futhi. Into ke bengisho ukuthi kunelanga engizofisa ukubonga isizwe kulokho esikwenzile, sikuchaze kabanzi ukuthi kusho ukuthini. Kusho ukuthi iAfrika iyabuya lokwangempela ke manje. Uma uwumAfrika ungakuboni lokho, maye babu, izokufulathela izulu, izokufulathela ingelozi, izokufulathela uNkulunkulu, izokufulathela uJesu. Yohlangana nendoda yemfoloko kuphela, emnyama bhuqa, ephethe imfoloko enamalokhuzana amabili, ithi kushisa ibigwazi kuphendula. Maye babo, bazoba buhlungu lokho. Ngisho kanje ngoba ngifuna kungaphela umoya ukuthi hayi Nkosi yami besithi senzani. Impi ayiwinwa kanye. Njengamanje bayazi bahluliwe.